emoyeni wami uNkulunkulu udeposita lesi scripture esingmahubo chapter number 8. Psalms chapter number 8 verse number 4. What is a man that you are mindful of him? Ngizama ukusibheka ngesizulu mfundisi wami ukuze sambe sonke emakhaya. All right, okay. Lazuda halamasha dahaya. Yes, Lord. My God, umuntu esokhuluma naye namhlanje. My God. Namhlanje mfundisi uMantu ngifuna ukusho lento noma ngiyinike indatshana le esikhuluma ngayo yezwi. Isihloko nje sithi uyacabanga ngawe. Umyalezo nje ngizowusho uyacabanga ngawe. Yo. Ngizokhuluma nje lokho namhlanje so angazi ngizokhuluma nobani kodwa khona umuntu engizomtshela ukuthi uyacabanga ngawe. Uyacabanga ngawe. Uchapter number 8 wamahubo uDavid uyabhala ku verse number 4 uthi umuntu yini ukuba umkhumbule indodana yomuntu ukuba uyinake na. Kube bengizofunda ngesilungu bezothi what is a man that you are mindful of him, and the son of earthborn man that you care for him. Uyini umuntu ukuba umkhumbule. Mhlawumbe ubengizolihumusha ngilisuse esilungeni ngithi might you are mindful of ngithi uyini umuntu ukuba umcabange kangaka. Bese thi uverse 5 wamenza waba ngaphansana yet you have made him but a little lower than God. Wamenza waba ngaphansana kukaNkulunkulu. Yes Lord. Bese wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi. You have crowned a man, you have crowned umuntu with glory and honor. And David is talking in the past that you have already done it, Lord. You have crowned umuntu with honor and glory. Kusho ukuthi lento yenkazimulo ayigcini kuwe uNkulunkulu. Kodwa nomuntu umqhelisile nje ngenkazimulo and with honor. Ngenkazimulo nangobukhosi. Elesizulisho njalo. Bese verse 6 wamenza abe ngumbusi. Mighty Jesus. Phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Imisebenzi yezandla zakho uNkulunkulu. Kodwa umenze umuntu ukuthi abe umbusi phezi kwale misebenzi. Konke wakubeka ngaphansi kwezinyawo zakho. Angiphinde madu uthi konke uthi David konke uNkulunkulu. Not some of the things but all things. Impostor. Konke uNkulunkulu. Yes Lord. Ubeke kwaba ngaphansi kwezinyawo zomuntu. Abafowethu ngizothi ngiyacabanga ngawe. Ngiyacabanga ngawe. Konke ukubeke kwaba ngaphansi kwezinyawo zakhe. Bese yabalathi izimvu, inkomo zonke, yebo nezilwane zonke zasendle, nenyoni zezulu, nezinhlanzi zolwandle, nakho konke okuhamba ezindleleni zolwandle. Jehova Nkosi yethu, igama lakho liyababazeka kangaka emhlabeni wonke. Baba, khuluma ngezwi lakho thina silalele. Thank you Jesus. Siyabantwana bakho, khuluma kithi sizwe wena. My God, my Father. Lasifunda khona balaleli bembokodo kuyihubo 8. uDavide ukhuluma into eyisimanga uthi umuntu ngokweorganogram kaNkulunkulu ungaphansana kaNkulunkulu. But uqala ubuza umbuzo uthi uyini umuntu ukuba umthande kangaka. Mfundisi wami nabalaleli bembokodo, umuntu indlela yokuNkulunkulu sikhuluma siye phasikeni. Yes Lord. La siyokhumbula ukuthi kwenzakalani mhlawumbe nje ngizosho ngoba sikule ncwadi ukuthi kwenzakalani lesiyoyigubha. Njengoba usibona ngathi siyahlanya emakhanda masithi siyahluleka ukuthi siyenze kwi live stream lento yephasika. Yingoba kithi ne symbol ebaluleke kakhulu. Njengoba ubona singabafundisi namakholwa namabandla kuba ngathi si rebellious when it comes to ungayicelebrate iphasika. Siyahluleka ukuthi sohlala kanjani emakhaya. Sizohlala kanjani kwi lockdown ngoba kithi
iphasika is a symbol Yo. ekhuluma ngokuthi singubani kuNkulunkulu. Madwe oh God uyacabanga ngawe. Bafowethu uyacabanga ngawe. Ngithi mina uyacabanga ngawe. Yeah. Uma uLucifer. Yes, Lord. Ewa. Mhlawumbe ngiqale ngithi uLucifer waye kwicategory yama cherubims. Okay. Ngoba ngokwe-organogram ekhulunywa uDavid la. Kufika kuba uNkulunkulu bese kuba umuntu. Yeah. Seziyalandela ke ingelosi. Landela ngezansi kokunye. Ingelosi ke nazo zihlukene igaba ezimbili. Oh. Kukhona amakerubi. Yeah. Bese kuba khona ama-archangels. Amakerubi ngokwe-organogram iwona alandela emva komuntu. Oh my man. uNkulunkulu umuntu amakerubi. Bese kufika ama-archangels emva kwamakerubi. Yes Lord, yes Lord. Uma ngabe uLucifer mhlawumbe ngiqale ngichaze ngithi ama-cherub are angels that are highly extinguished noma ngithi esteemed. Okay. The right word. They are highly esteemed because they cover the glory. Yeah. Okay. God is glorious. Now ama-cherub umsebenzi wawo ukuprotecta iglory. Glory. Uma ufuna ukuyibheka lento ibheke ku-Isaiah 14 ibheke kuHezekiah 28. My God. Lapho prophet uzobezwa beyichaza lento ukuthi ama-cherub ayicover noma ayiprotecta kanjani iglory. So ama-cherub noma uNkulunkulu njoba he is full of glory. Umsebenzi wama-cherub is to protect the glory of God. Lahanima. Bese kuba khona ama-archangels ngaphansi kwawo. uLucifer ubeyicherubi. Okay. That is why kuthiwa wayephethe controller. Lento eyayithi mayibona inkazimula besithi ungcwele ebizwa ngommusic wasezulwini. uLucifer obeyiphethe ngoba bekayikerubi. But uMichael was an archangel. uMichael uwaye ngaphansi kaLucifer. My God. Hey archangel. Now sibona ke ikerubi eluLucifer liwa noma lenza okuphambene nentando kaBaba ezulwini. Seliyagqoshwa ikerubi. Kwangaba mfethu kwangaba nemeeting. Hayibo. Yokuthi njengoba sewonile yini esingakujezisa ngayo. Hayibo. Kwangaba nokuhlaliswa phansi nokuqondiswa kwegegwe ikerubi inkathi lona eluLucifer. Kodwa same time ikerubi laxoshwa phansi. Kodwa uyini umuntu? Simfika kuGenesis 3 umuntu. Ona ikerubi lonile wanganegotiatwa laxoshwa ikerubi lalahlelwa laphucwa negama elithi Lucifer lathwala uSathane. But sifika umuntu kuGenesis 3 ona naye ikerubi lonile laxoshwa. Bona uNkulunkulu oyedwa kodwa makona umuntu ku chapter 3 kaGenesis sizwa umuntu let me go back kancane. Awuyacabanga ngawe umlaleli weMbokodo. Uyacabanga ngawe. Ngiyazi ukuthi khona abantu abakhala beze bacabanga ukuthi uNkulunkulu bakhohliwe. Ngizokukhombisa ukuthi ukuthanda kangakanani ukucabanga kangakanani. Uma ubheka before the cross, before uKristu abe khona, before kube khona isiphambano, before the cross, God is God of judgment and of mercy. Uyahlupha uNkulunkulu uma uzomazi judgment kuphela ungamazi ekwimesi futhi kuyahlupha uma uzomazi ekwimesi kuphela ungamazi ukuthi uyaba ku-judgment. He was God of justice and God of mercy before the cross. God of justice, God of mercy. Masikhuluma ngejustice sikhuluma ngelaw. Right? Kuba khona umthetho eninjalo makukhona umthetho kukhona into yokuthi mawuke wawuphula lo mthetho kukhona isijeziso sokuphula umthetho. Now
uma ngabe uAdam ku chapter number 3 ephula umthetho yakhumbula ukuthi benika umthetho wokuthi ungadla yonke indawo kodwa ungadli phakathi nensimu umutho lapho uma ephula umthetho because God is God of justice uNkulunkulu seyafika uthi Adam you will surely die ne ngesingisisho njalo now khona ke abafundisi Hebrew namkhona ngikhathazelile abafundisi Hebrew our learned colleagues uthi leli gama elithi noma le judgment ekhishwa uNkulunkulu because it's God of justice mayifika la kuAdam uthi leli gama lisho ukuthi mewuth mali humusha lithi if you eat you shall mewuth you shall die die now asikho isingisi esikuvumayo lokho ukuthi you shall die die but ngesHebrew bethi ubekathi uNkulunkulu if you eat you shall mewuth right so shuluphindwe kabili uthi udayi woqala lo woqala usho udying spiritually then the second die die if you eat die also the physical death so what happened uyini umuntu the cherubim Lucifer ngesikhathi ona God of justice gave the punishment waxoshwa but uma ngabe tshela uAdam uthi you shall die die kodwa mayisefika uAdam esonile uqala uyamemeza ukuphi Adam ukuphi useya uyini umuntu angizwa uLucifer mina emenyezwa akamenyezwa yena angizwa mina icherubim limenyezwa abafowethu uyacabanga ngawe angimuzwe memeza icherubim kodwa ngiyamuzwa mayefika kumuntu uthi Adam ukuphi ngilapha Nkosi usethi uNkulunkulu ukhipha ipunishment buke lo Nkulunkulu uGod of justice ukhipha ipunishment yokuthi uyaxoshwa ensimini so spiritually you are dying sasilindele the second die yokuthi physically you are dying then mercy because he's God of justice and God of mercy then said he can't die physically rather akaphume ensimini ngoba insimi sigcwele ukona mfundisi wami uAdam ngesikhathi exoshwa beno-Eva ensimini bebengaxoshelwa ukuthi uyabaxosha kodwa bebaxosha ukuba baprotect ku-second meruth noma ku-second mewuth ku-second ubebaxosha ubengabaxoshi ngoba bebaxosha kodwa baxoshela ukuba protect yingakho ulanda the archangel uMichael ukuthi kube uye ozogada ukulungiswa kwensimi bafowethu ukuba baqhubekile bahlala ensimini wangabaxosha bebezokufa udayi wesibili because udayi wokuqala sebewutholile now ngesikhathi beqeda ukuthola punishment from God of justice the God of mercy couldn't uyini umuntu God of mercy said no kungona ngibaxoshe bese kuthiwa wabeka the archangel iphethe inkemba enamalanga bomlilo yagada insimo igadelana insimo ukuthi angabe sangena umuntu ngoba ukube uzofohla ngena uAdam insimi ingakaqeda ukulungiswa uzofa kwesibili kanti uyini umuntu now umuntu sukela lapho umfundisi wami uMadwi awuyacabanga ngawo sukela lapho uGod of justice bafathi masingathiwa siyambheka nje uGod of justice uyakhumbula uGod of justice uthi the tree must be cut kodwa uGod of mercy uthi give it another 3 years sisazothela futhi uGod of justice uthi ngiyababhubhisa manje kodwa uGod of mercy because this is one God but he's God of justice and mercy the side of God which is the side of mercy the side of justice says ngiyababhubhisa ngozamcolo the side of mercy says no wayakhumkhumbe bafowethu the side of justice ithi owesifazana ubanjwe phinga akakhandwe ngamatshe the side of mercy is writing down ukhona yini ongenasona mkhande qala because God is God of justice
justice and God of mercy. Uyini umuntu uyacabanga ngomuntu. Uyacabanga ngomuntu. Kodwa kwicherub asiliboni iside lemercy. Silibona kumuntu iside likaNkulunkulu lemercy. Sibona iside kaGod of justice, but we don't see God of mercy kwicherub. Uyacabanga mlaleli weMbokodo ngawe. Uyini umuntu. Lingakho ke uDavide ungathi uconsider zonke lezi zinto usezothi kanti uyini umuntu. Uyini umuntu. Ukuthi umcabange kangaka. Uyini umuntu ukuthi umcabange kangaka. Mfundisi wami uma ngabe sekufikwa esiphambaneni mhlamba ngithi ijustice yasala ikweleto ensimini yase Eden. Ngoba ipunishment abayitholanga oAdam ngoba uyakhumbula ukuthi wathi kade sakhipha ipunishment khona lapho wayesekhuluma ngeredemption inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka ubekhipha ijudgment ethi wena uyodla ithukuthuku zakho wena uyozala kabuhlungu kodwa khona lapho uMessi wayesethi hayi inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda usho ukuthi ijudgment noma ijustice yagcina ingafulfillekanga. That is why justice it angithi bekuthiwa you will die physical death. So bekumele chitheke igazi ufe. My God. Yingakho kwi-Old Testament kucingwa igazi loku fulfilla ijustice yokona ngomuntu. Ngithini bafowethu? Kulandwa imbuzi abapriest bangena nezinqama ethempelini kucingwa igazi elizohlawulela umuntu kwicala lenzile eEden. Kucingwa igazi kufakwa inqama nje kucingwa igazi elizohlawulela umuntu kwinto ayenze Eden. iBhayibheli lithi kwathi ngelinye ilanga ezulwini incwadi zavulwa nenye yavulwa kwathi ukhona yini ongayoba isihlengo somuntu. Mfowethu madi njalo masifunda sizokuthiwa ezulwini ingelosi zihlala zithi ungcwele uNkulunkulu imini nobusuku. Kodwa ngivumele ngicabange njengopastor Lungi ukuthi kwake kwaba khona iquietness ezulwini for some minutes. Kwangababikho memeza ukuthi ungcwele ngoba kwakune meeting yesihlengo kufuneka igazi elizoyohlenga umuntu kwisona senzeka eEden. Lithi akuqhamukanga noyedwa owayethi mina kwase kusukuma indodana kaNkulunkulu yathi thuma mina baba. Uyini umuntu mhla kuumuntu kwahlukana indodana noyise ngoba kwakuye umuntu mhla kuwe uLucifer akubanga nama meeting wavele waxoshwa wakwiswa phansi kodwa mhla kuwe umuntu eEden kwaba khona imeeting and for the first time ubaba uNkulunkulu ubaba noNkulunkulu indodana kwacaca ukuthi bazohlukana ngoba kuliyolandwa umuntu. David uyini umuntu mhlambe mlaleli angithi kuwe uyacabanga nje ngawe uyacabanga ngawe kuyenzeka ukuthi ube semene uzucabanga ukuthi akasacabangi ngawe kanti uyacabanga ngawe. Lithi ke iBhayibheli uma uKristu esefika ethi usacela ukuchaza ukuthi uyini umuntu. At the cross I said before the cross God was God of justice and mercy. At the cross God was God with anger. Noma ngithi there was anger of God and there was love of God. Ngithini bafowethu? At the cross there was the anger of God and the love of God at display. Esiphambanweni kwavela ulaka likaNkulunkulu nothando likaNkulunkulu ngoba uyacabanga ngawe. Kwawo kokuqala esiphambanweni la khona uNkulunkulu had to love man and reject his son. Wow, goqala ngani uzwakala ekhala ethi Eloyi la masaba kathana khala usesiphambanweni. Nkulunkulu wami
wayiqala naye kumbiza ngoNkulunkulu wakho wayihlala ethi ubaba uyakhumbula ethi enjenzayo athi nobaba uyayenza yebo kodwa esiphambanweni because there was the anger of God and the love of God at display wezwakala engasambizi ngobaba esathi uNkulunkulu wamngishela because God had to love man and reject his son. Jesus felt the rejection and he cried out loud, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ungishiya ukhaliswa yini Jesu? I feel the rejection of my father. But my father is showing love to a man. At the cross, he received man and he rejected his son. He crushed his son and he loved man. Sure. Wamukela abantu kodwa wacrush indodana yakhe. Mfethu uJesu solanti ngomile kanti. You feel the crushing from the father. Because the father is accepting man. Ngenxa yegazi lendodana yakhe elichithekayo. My God, Uyini umuntu ukuba umthande kangaka. Lento siyoyicelebrate. Siyo celebrate ukuthi indodana ya rejectwa ukuze umuntu abuyele eqhelisweni noma abuyiselwe umqhele wenkazimulo kanye nomqhele weona wobukhosi. Bafowethu angithi hayibo mati angithi bamfaka owameva uJesu bamfaka owameva ngoba lo azomlanda umuntu uzobuyela kumqhele wenkazimulo nobukhosi. Shadila bahadiya mala hanaya wabafowethu ngesikhathi efa ukufa kwakhe kwakuphila kwethu wabafowethu ngesikhathi efaka umqhele wameva besibuyiselwa lo mqhele uDavid akhuluma ngayo. Ngishilo ngathi ukhuluma kwi-past tense uthi umenzile waba ngaphansi kaNkulunkulu wasuyamqhelisa ngomqhele wenkazimulo nobukhosi. Sasiqhelisiwe sasesiyona sasesiyalandwa sabuyisela umqhele ngesikhathi efakwa wameva thina sasibuyiselwa wenkazimulo. Uyacabanga ngawo. Uyacabanga ngawo. Inkinga mfundisi wami ukuphila emhlabeni unga-understand ukuthi khona ocabanga ngawe. Ngike ngabona abantu mina bekhalela abantu ukuthi abantu abacabangi ngabo. Akasangicabanganga ngesikhathi esengenile emsebenzini ngoba phela lo sasiphila naye uMadu yindaba yenanela ngakhuphuka bese ngangicabanga. Ngizokutshela khona okwazi ukucabangela kangcono wakunikeza umqhele womkhosi noma wenkazimulo kanye nobukhosi. Khona ocabanga ngawe imini nobusuku angamana ashintsha amaplana akhe ngenxa yakho. God angamana hlukane phakathi nendawo kuhlukana uNkulunkulu ebukhosini bakhe. uNkulunkulu ndodana ehle uNkulunkulu babasale ngenxa yakho. Yazi wacabanga ngawo uNkulunkulu waze wakuthanda uNkulunkulu angancama reject indodana yakhe ukuze amukele wena. Waze wacabanga ngawe angamana athande wena acrush indodana yakhe noma ingakhala kanjani kodwa ngenxa yakho. Uyacabanga ngawo usathi ke uDavid uyacabanga ngawo mfethu uyacabanga. Shala hana maha ukacabange ngawe nawe sewuzi write off. Then you realize ukuthi uyacabanga ngami. Mfethu lani ingakho uDavid imdida lento ukuthi kanti ubani umuntu kuwe uNkulunkulu. uDavid ushiso ukuthi naye ubese write off ngesikhathi ebusy ekwaluseni. Bafethu ngicela ukuhambe ebusuku. Bafethu uyabona kuba ngathi siyahlanya masifuna lento yephasika. Sifuna ukuyogubha ukuthi wacabanga ngathi wasehlisela isehlengo. Isihlenge siyigazi likaJesu. Isihlenge singuKristu Jesu. Sasa senza umsebenzi opheleleyo thina singakhokhanga mali. Futhi sasikude sisezonweni zethu. Wayengenayo ngishiso ukuthi somamkela uKristu. Kodwa still he took a risk for us. God took a risk for us. Imagine wathanda izwe kangaka.
there is no guarantee ukuthi nathi somthanda kodwa wathanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe No, ay. ezelwe hayi bafowethu wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa what a risk God took for me and you. Uyacabanga ngathi ucabanga ukuthi lezi zimo kodlula kuze ezincane kangaka usengahlulwa izona athathe risk ngenxa yakho abafowethu akakwazi ukuthi athathe risk ngenxa yakho usengahlulwe kokulapha isifo semzimbeni akakwazi ukuthi athathe shakamula anama elhadagadeya akakwazi ukuthi athathe risk engaka uDavide uyamthusa lento ukuthi kanti uNkulunkulu ubani umuntu ukuthi umcabanga kangaka ushida mati uDavide ukhula ekhaya kafunwa uyise uyise unamadodana amadala kunoDavide kodwa uthuma uDavide ukuthi akaye kwaLuseni and ekwaLuseni akukho safe kukhona izingonyama kukhona amabhere abulalayo and ukwalusa kwesikhathi soDavide umalusi uhamba phambili sotobe izimvu zize ngemuva kusho ukuthi nanoma yini ebulalayo izoqala ngomelusi malahani mahanaya uke wabasezimeni la ubona khona ukuthi ingozi iqala ngami kodwa ngoba uyacabanga ngawo uDavide uhamba phambili izimvu ziyeza ngemuva yes lord ngelinye ilanga naye engawazi amandla kuye uhlangana nebhere uzinto iqubuka ngaphakathi akwantu uyacabanga ngaye kanti uNkulunkulu secabangile ngoDavide wavela deposit amandla phela uDavide ngivumele mfethu ngithi kwayisa kamfundisanga ukuthi ibhere libanjwa kanjani ngoba wayengenandaba noDavide kodwa kwasho ukuthi unobaba ocabanga ngaye uthi omunye mayehlabelela uyangigona ngemikhono yakhe uthi akasose angiyeke athi akasose angisi bese yaqhubeka lohlabelela athi esadleni somusa yaqinwa baba uyacabanga ngami baba uyacabanga ngami kwasho ukuthi ubaba ongizalayo mina Davide akanandaba noma ngizobulawa amabhere kanti kunobaba ocabanga ngami ngakho lohlabelelayo ukumuza athi uyasifunza uyasiqokisa athi ngubaba nobubele athi uyabala nezinwele hayi bafowethu uyacabanga uthi uDavide ngelinye ilanga uhlangana nebhere uyalibamba uyalidonga akazazi ukuthi unalamandla kanti wanikwa ubaba ocabanga ngaye walidonga ipele lafa wadlula uDavide nezimvu zakhe wahlangana athi qeda ipele hayibo nengonyama waphinda futhi ubaba ocabanga ngaye lalela ke manje ngengayixoxa lapha eKingdom Life le ndaba kuthiwa obaba sotobe abakuzala enyameni uma umfana owalusile babehlala phezulu kwentaba begade ingane zabo zabafana ukuze maqhamuka amabhere noma ingonyama abafana abalusile bazobaleka kwidirection yasentabeni ukuze obaba bezokwehla bezokulwa nezilwane ezifuna ukubadivawa uDavide owakho baba kekhe entabeni usekhaya ngoba kanandaba noDavide kodwa kwasho ukuthi kanti what is a man that your mind is so full of him uyini umuntu ukuthi umcabanga kwasho ukuthi uyacabanga uNkulunkulu ngoDavide lithi iBhayibheli ngathi ingakho phela Davide umuzo sethi ngiphakamisela amehlami entabeni la usizo lami luvela khona lokuvela kuphina bese yaqhubeka athi lekuvela kuJehova ngoba uyazi entabeni usizo livela kobaba benyama kodwa wakho baba wenyama ubengekho kodwa uJehova wenzile amazulu nomhlaba uyena obemgadeni ingakho ethi luvela kuJehova owenzile amazulu nomhlaba ngizomemezela kwiMbokodo sibheke phasi ke uyacabanga wanqoba amabhere wanqoba ingonyama ngoba ecabanga uNkulunkulu ngaye uDavide ingakho phela umuze sebhaliwe ubesethi uJehova umalusi wami angikwesela ngoba umbonile emalusa wamalusa ehlanu yise ngamfuni wamalusa angazi ubani lengizokhuluma nganaye namhlanje kungenzeka nje ukuthi bonke abakufuni futhi kungenzeka nje ukuthi nawe sewubone ngathi akekho nendaba nawe ngizothi nje uJehova uyacabanga ngawe sethi ke uDavide kule ncwadi esifundile yamahubo 80 uyini umuntu ukuthi
umcabange kangaka esethi umenzile wangaphansana kukaNkulunkulu bese ke kodwa wase umqhelisa ngenkazimulo wase umqhelisa ngobukhosi useyachaza ukuthi lobu bukhosi obokwenzani uthi you made him to have dominion over the works of your hands kusho ukuthi lo mqhele wobukhosi usinikeza igunya lokuba sibuse phezukwayo yonke imisebenzi yezandla zikaBaba yo ngesikhathi acabanga ngawe ubekucabangela ukuthi so that you can have dominion ufuna uzobusa phezukwayo yonke imisebenzi yezandla zakhe uyaqhubeka ke uyabala ukuthi ubuse kwizimvu ubuse kuzo zonke izilwane ezisemhlabeni ubuse kuyilwane engaphansi kwamanzi ngamanye amazwi ukunikeza igaranti ukuthi une authority kwi kingdom of the marine une authority wena kwi kingdom of the air une ingakebala nezinyoni uthi wena uyinkosi ubusa ngisho phezukwalayo kwalawo ma kingdoms kwamanye amazwi uthini uDavid uthi umuntu uNkulunkulu umenze waba namandla okuba ngaphezukwawo wonke amadimoni aqhamuka from the marine world kusho ukuthi awekho amadimoni avumelekile anelega right okuhlukumeza lo muntu sure but this is the catch usubuyiselwe insengiyathandaza uyacabanga ngawe ufuna ukuthi ube nokubusa have dominion kuyo yonke imisebenzi yezandla zakhe yeah kodwa na umbuzo enginawe ebusuku sikwe back to Christ ngithenge isikhathi afaka umqhele wameva uJesu wayezokubuyisela lo mqhele wenkazimulo kanye nobukhosi cela ukubuza umbuzo ebusuku usuvumile yini ukubuyiselwa umqhele wobukhosi Jesu ngoba uma usastake ku chapter 3 we4 kusho ukuthi awukakabuyiselwa umqhele noma kwakawamukeli ngoba ngesikhathi uJesu ekunqoba isiphambano wayesinikeza thina umqhele lo wakuwowethu esase siwuphuciwe ngenxa ka chapter 3 kaGenesis wase kuJesu esesinika lo mqhele wokubusa nowenkazimulo kusho ukuthi masamukela uJesu samukela umqhele wethu wenkazimulo nokubusa kodwa masingakamamukeli asinawo umqhele wokubusa nobukhosi ngoba asiwamukeli kulo owafika ezosibuyisela wona uzokwenzani Jesu ngizokufa emhlabeni ngizovuka ngibuyisela abantu endaweni yabo yokubusa yo Jesu uzokwenzani emhlabeni ngizokufa kuchitheka igazi lami libe isihlengo sabantu ukuze babuyele endaweni yabo yokubusa ngoba uNkulunkulu bebenzile baba ngaphansana kwakhe base beba nomqhele wabo wokubusa nobukhosi usuwawumukela yini umqhele wakho wokubusa nowenkazimulo cela ukukhuluma sesithandaza na umbuzo nje usuwamukela yini umqhele wakho wokubusa nenkazimulo ngoba mawamukela uKristu usuke wamukela back your crown mhlambe ke ukhona othi ngamamukela ngicela ukuphinde ngibubuze na umbuzo uyazazi yini isihlobo sami ukuthi wena unomqhele wokubusa nowenkazimulo yo ngoba kunzima ukuhamba ungazazi ukuthi unamandla amangakanani ungazi ukuthi uKristu wakubuyisela umqhele wakho wenkazimulo nobukhosi oshuwa uDavid ku chapter 8 wamahubo ungaphila isinomi kanjani because you don't know your value Jesu when you don't know you belong to a kingdom that has a king you don't know ukuthi ungwasendlunkulu ungayiphathisa isinomi kanjani sasiyathandaza abafowethu phela amandla sono awanqotshwa ukuthi sishaye isono okay kodwa nqotshwa ukuthi umuntu azazi ukuthi ubani yena umuzazi ungwasendlunkulu bengibuka umfihlo kade kukhotheme isilo samabandla kaZulu my god ngibuka amabutho uma ngabe sekuyolandwa
umzimba wesilo. Yes, Lord. Ngibuka ukuthi kwigroup yokuqala evezwa iNCA kuvezwa abasendlunkulu. Kuba yibona abangenayo. Bese ke kukhanya kuvezwa amabutho bahlukaniswa ngokwezigaba. My God. Kodwa laba abangamazinyane esilo ibona bahamba phambili. Wamuntu kaNkulunkulu wemntwana wasekhaya uyazazi yini ukuthi ngowasendlunkulu? Awu. Kunezinto oso-overtake kuzo abantu kanti wena ubuka igroup obekumele ihambe phambili ngoba uzazi ukuthi unomqhele wokubusa nenkazimulo. Awu Jesu. Uyini umuntu kuba umthande kangaka? Namhlanje ebusuku ngizothi uyacabanga ngawe. Mhlawumbe uvela uyeke nalama decision obusu wathathile angahambisani nobaba ngoba ubaba uyacabanga ngawe. Asithandaze. Hey Nkosi yami. Asithandaze. Thank you Jesus. Khona yini umuntu ongilalele namhlanje othi ngicela wami umqhele wokubusa Awu Jesu. lenkazimulo? Ngiyaye esontweni ngelikhokhela ithikithi. Yebo. Ngiyazenza imfanelo, ngiyahlabelela, ngiyibamba phansi, ngiyibambe phezulu. Nkosi yami. Kodwa ngizange ngamukele ngesikhathi uKristu elethwa uzobuyisa umqhele wami wobukhosi nenkazimulo. Angakawamukeli ngoba ngimamukelile uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Ngifuna nje ukwamukela uKristu kuze ngithole nami lo mqhele okhuluma ngawo umfundisi uLungi wobukhosi nenkazimulo esaqheliswa ngawo. Mekhona ushoka njengami. Ngikhumbula ngangineminyaka ewu13 ngithatha lesi sinqumo. Ngaphakamisa isandla sami ngase ngizokuthiwa ngisho lamazwi engicela ukukunika wona namhlanje ngoba akhulula ukuphila kwami kusukela ngalelo langa namhlanje ngimdala ngimgaka. Angiphindanga ngashintsha ngenxa yalamazwi engawakhuluma engicela ukuthi nawe washo kanye namuthi Inkosi Jesu namhlanje ebusuku ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi wena Kristu Jesu inkosi wafa ufela izono zami wavuka kwabafileyo unyukele emazulwini uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Ngiyavuma ngomlomo ukuthi Kristu Jesu uhleli kwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Kusukela namhlanje ukuphila kwami ngikunika wena, mina ngithatha ukuphila kwakho. Amen. Uma washilo lamazwi kanye nami waze wayenza into enhle wawamukela umqhele wakho wobukhosi nenkazimulo. Uma umntwana kaNkulunkulu ngizokukhumbuza namhlanje kunomqhele osekhanda lakho obukhosi nenkazimulo is a crown of glory and honor. Don't live anyhow. Don't confess anything. Yes, because ma uyinkosi unomqhele madu awubafowethu ngicela ukuhamba. Ma uyinkosi Sotobe unomqhele awukhulumi noma yini ngoba amazwi omlomo yakho ayo bond. Inkosi into eyikhulumayo is a law. Don't confess anything and everything because everything you speak is your law. Unomqhele wobukhosi osekhanda lakho mntaka baba ngicela ukukukhumbuza mawuzothi ngaze ngafa icorona ukhiphe ilaw. Sovele waqeda. Ukhiphe ilaw. Ukhiphe umthetho. Wasifakela wena umthetho. And you are bound by the words of your mouth. Ngoba ekhanda lakho khona umqhele. Cela ukukhuluma nalabo abakhona umqhele ekhanda labo. Labe sasindiswa nabo labe sindiswe nabo. Khona umqhele ekhanda lakho. You can't say ngiyoze ngifele ikweletini. Hayibo. Nginemadlana. Check the words you are speaking. Because ekhanda lakho khona umqhele wobukhosi. Awu mina ngiyini nje because you are the least in our family. Shut up. Yafika sonjalo ingelosi kukinto na shut up when will it call namandla. Ingakho kuthiwa let the weak say I'm strong. Ngoba ekhanda lakho khona umqhele wobukhosi wonke amazwi wakhulumayo are the law.
Don't speak anyhow, child of God. Awu, kodwa mpostoli. Ngoba ekhanda lakho khona umqhele wobukhosi. Yeah. Whatever you speak becomes. Because you then gave him dominion over everything that you have created with your hands. Whatever you speak, there is a crown in your head. That crown is crown of kingship, crown of dominion. You can't speak. Don't usukhuluma njengabo. Yeah. Saze safa saphela ile corona nizophela ngempela ngoba usekusho nawe inkosi. Sowushilo phela. Inkosi ayikhulumi kanjani? Inkosi ithi ngemvimbo yakhe saphilisa. Yebo. Bona bahlala entabeni yasesiyona basoze bathi bayagula. Uma kungena isifo emzimbeni wami sizongi-attack, i-challenge. Mina nesifo siyalwa, sishaya isifo bese ngithi igazi, ngithi ngemvimbo yakhe ngaphiliswa. Sithi siyashaya isifo, ngithi ngemvimbo yakhe ngaphiliswa. Ngithi emzimbeni wami kunezimpawu zikaKristu. Isifo siphume sihambe ngoba ngiyazi ekhanda lami kukhona umqhele. Emsebenzini siyaxoshwa, shuthi nami ngizoxoshwa. Come on, ekhanda lakho khona umqhele wokubusa. Don't speak anyhow. God bless you. I love you. Kama lami nguPastor Lungi Mfundisi wase Kingdom Life Ministries International. Ekhona NGAWE Street Northbroad, number 92. La ngithola la khona. Number yakho Mfundisi Lungi inamba yakho ekhangisa zonke izinto zokuxhumana zakho uxhumeka kanjani? My God. Inamba yami akazishintshe 0795874974 0795874974 ngahlanganyela nathi lethi iphasika sesiqalile ukuligubha. Sikhuluma leyo nto nje ukuthi isiphambano sahlulwa sase sibuyisela umqhele wethu. Sikhuluma leyo nto ukuthi we received back at the club. Siqalile iphasika izolo ngo-6 ntambama, nanamhlanje ngo-6 ntambama, nakusasa ngomgqibelo ngo-6 ntambama sisagubha lona umkhosi wethu wephasika ngesonto amazwi ayisikhombisa eKingdom Life ekhona NGAWE Street Northbroad number 92 la sitholakala khona. Kama lami nguPastor Lungi konke kuhle ngani balaleli. Ungakhohle ekhanda lakho khona umqhele. Angazi how can I overemphasize this? Mfundisi uSoto. Ake siyiqaphele into esiyikhulumayo makholwa even in this season of wilderness. Ngoba ekhanda lethu khona umqhele wokubusa. Sibusa ngezwi esiyikhulumayo. Maye is our bond. Our words are law. So I call Pastor Lungi the apostle. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Yo. Imbokodo 96.3 family Little Christ movement kama lami nguPastor Slindo Mato.